elithi liyabasebenzela. Yabona isifiso sami kule phasika ukuthi ngathi navuka uJesu uthelwa ngembongolo ekholweni wakho. Ifisa nathi ungazuphuma liphela iphasika ubufutha amalangabi ukwenzela Sathane ngqondo
kuthiwa nabo bonke abefundisi abakhona noma abafundisi ngiyabingelela abazalwane angazi nami kwenzakaleni kodwa khona lento engiyikholile. Haleluya, haleluya. Ithi iBhayibheli abedlala benza konke ngaphansi kwemasibulo ngaphansi kwefu. Ngiyafisa ngathi wena lingathi melifika lefu phezu kwakho ungadlali uphuma ukondengo. Ifikile ifu lemasibulo. Don't miss out. Yasimayiphela le nkonzo kuzovuka abantu ebese kuthiwa kuphelile ngabo. Mayiphela le phasika kuzovuka bethi asazoba into yalutho uzovuka uqonde ngo. Size Jesu. Haleluya. Asibazalwane siye encwadini yomphostoli uPawuli ebhala singena emyalezweni wesiphambano. Haleluya. Asiye encwadini yabaseKorinte yokuqala uchapter 1 sizofunda kusuka kuverse 10 to 18. Amen. Haleluya. Angazi noma umfundisi ushilo ngakufundela yini. 1 Corinthians chapter 1 from verse 10 to 18. Amen. Hallelujah. It is for them. Verse 10 uthi kepha ngiyancenga bazalwane ngegama leNkosi yethu Jesu Kristu ukuba nikhulume zwini lonke kungabikho ukwahlukana phakathi kwenu kodwa nipheleliswe emqondweni munye nasekuboneni kunye ngokuba ngitsheliwe ngani bazalwane bami ngebandla kaKlowe ukuthi kukhona ukuphikisana phakathi kwenu. Ngisho lokhu ukuthi yilowo nalowo kini uthi mina ngingokaPawuli, mina ngingoka-Apolo, mina ngingoka-Kefasi, mina ngingokaKristu. uKristu wahlukanisiwe yini? uPawuli wabethelwa esiphambanweni ngenxa yenu na? Nabhabhathizwa egameni likaPawuli na? Ngibonga uNkulunkulu ngokuba ngingabhabhathizanga muntu kini kuphela uKristu noGayo. Funa kube khona othi nabhabhathizwa egameni lami kodwa ngabhabhathiza nabendlu kaStefana. Ngaphandle kwalokho angazi ukuba ngabhabhathizwa omunye na. Ngokuba uKristu kangithumanga ukuba ngibhabhathize kepha ukuba ngishumayele ivangeli. Kungabi ngokuhlakanipha kwamazwi futhi isiphambano sikaKristu senziwize ngokuba izwi lesiphambano kwababhubhayo likubula kepha kithi esindiswayo lingamandla kaNkulunkulu. Ngokuba izwi lesiphambano kwababhubhayo likubula kepha kithi lingamandla kaNkulunkulu. Ekhaya ngifundisa ukuthi asiqale kahle siqale le ndaba. uPawuli lo bazalwane asabe kahle isoshumayela. uPawuli lo obhala incwadi. Mayibhala le ncwadi uPawuli uphendula ibandla laseKorinte. Manje-ke ibandla laseKorinte yibandla uPawuli alibhalele incwadi ezinde futhi ibandla leli alikhuzile. He wrote this church so many times.
kanje. Leli bandla leli belakhelwe eduzane nolwandle. Lana wezibela khele eduzane naseHapa. Yes. Yabo manje hapa ngesuzikisi kusemtateni. eHapa kufika abantu abaningi abahlukene. Mebefika nabantu bafika ngama-character abo, bafika ney'nkolelo zabo, bazo-influenza nabantu abafikela kubo. Manje ibandla laseKorinte lasephenduka ingube evande ngenxa yama-characters ababefika ney'mfundiso abafika nazo. Manje uPaul ebhala uphendula incwadi ababhalele yona ngenxa yabantu abahlangane nabo. Ithi history kwafika abahlakaniphileyo bezwe. Angithi intellectual ziqala eGreece or eGreek, ngibeke kanjalo. So kuthiwa bafika, mebefika eKorinte bafika basebemindile nalabantu ngoba ibandla laseKorinte kunento enhle laliyenza. Yize noma kwakulale ingxube evane, kodwa bakufika abantu emtateni babehamba bayobashumayeza ivangeli likaKristu. Manje bebashumayeza ivangeli, lithi iBhayibheli ngesikhathi bebashumayeza base bebatshela ngoKristu ukuthi uKristu wafa esiphambanweni, wafela thina nani. Then kwasekuba nenkinga bathi nisho kanjani ukuthi uKristu wafela thina nani? Ngoba nenganye umsebenzi leyo base befaka igama elithi nalesiphambano elikhuluma ngaso siyinto ubaba asilutho. Base beyabhala-ke bebhalela uPawuli la sifunde khona, bebuza ukuthi sisafanelwe yini ukuba sishumayele uKristu nemiyalezo wesiphambano. Hallelujah. Lithi iBhayibheli uma sebabhalela uPaul waseyabaphendula. Okay, asilani uPaul uke watravela eShumayela. Asibuyele ku-Acts chapter number 17. Lithi iBhayibheli uke wahamba eShumayela. Behamba eShumayela uPaul wafika isikhathi la evizitha eGreece. Lithi iBhayibheli welindosila noTimotheyu. Lithi wathi bebuka umoya wakhe waqubuka, bebuka iy'thombe ezayikhwele eGreece. Lithi wathi bebuka umoya wakhe waqubuka. Lithi iBhayibheli bamthatha uPaul bamyisa bambonisa ama-althari
lona ngoba wena monna sizulu sawo sinalo usikulo sozohle malo